Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko salenkonzo sithi amasiko nemikhuba ehlukumeza isizwe. Genesis 29 verse 28. uJakobe wenza kanjalo, waqeda iviki enoLeya. uLabani wayesemnika uRaheli indodakazi yakhe endala ukuba abe ngumkakhe. Amen. uJakobe wayethembise ukuganwa nguRaheli. Wabe sesebenza kuLabani iminyaka eyisikhombisa, okwakuyilobolo owabelobola ngalo uRaheli. Kodwa ebusuku uLabani waletha kuJakobe uLeya. uJakobe walala nayo uLeya ubusuku bonke, ecabanga ukuthi ulele noRaheli. Waze wabona ekuseni ukuthi ubelele noLeya. Wathi uma uJakobe embuza uLabani ukuthi ubenzeleni lobo buqili, wathi uLabani usiko luthi akuganwe intombazana endala kuqala. Ukuthi lento eyayishiwo nguLabani yayiqiniso noma cha. Okusala ukuthi uLabani waganisela uJakobe uLeya ngobuqili. Kodwa sikufunda lapha ukuthi ukulobola usiko lwasendulo kuyisizwe esimnyama, okungubufakazi bokuthi uJakobe wabe engumuntu omnyama. Kuyini ukulobola? Ziningi izincazelo ongazithola kulombuso, kuya ngokuthi ubuza kubani. Ngokwesenzo ukulobola umfazi kungukuthenga wesifazane emndenini wakhe ukuba abe semndenini wakho. Abanye bazothi ngokumlobola owesifazane usuke ungamthengi, kodwa ngokwesenzo ukulobola owesifazane kuyefana nokumthenga, ngoba njengokuthenga noma yini, othengwayo akanazwi ekuthengweni kwakhe. Konke kwenziwa ngabazali bakhe, uma engenabo kwenziwe ngawumndeni. Noma ilobolo ekuqaleni lwalusiko oluhlanganisa imindeni emibili, kodwa namhla ilobolo sekuyisenzo esivumela abalobolisayo ukuhlukumeza abalobolayo. Esikhathini esiphambili ngisesenkantolo ngahlangana nezinkinga eziningi eziphathelene nelobolo nezibizo kanye nokuhlelela umshado. Into engayithola ukuthi lezi zinkinga azixazululeki kalula, ngoba awukho umthetho oqondile nolandelekayo ukusixazulula. Izinkinga ezinkulu engabhekana nazo kulapho lowo okulotsholwa kuye kungaseyiye umzali wentombazana. Ongayizali intombazana uyakwazi ukuba uma kufika abasemzini avele abize ilobolo elingekho nelisuka kuye. Kodwa uma sekufanele intombazana ayicacise avele engayingeni leyo ndawo. Ngokusemthethweni ilobolo kumele libe zinkomo ezingu-11. Kodwa kunombuzo othi lolu siko lwavela kanjani. Umthetho ukuthi uma silobola sikhiphe izinkomo ezingu-11 washawa uSir Theophilus Shepstone, usomtsewu kaSozinca, owayebusa iNatali colony esuka eBritain. Lo mlungu waqhamuka nemithetho yokuthuthuka ngokwahlukana ecindezela abamnyama, nentela yamakhanda kwaba ngumqondo wakhe. Konke lokhu kwenzelwa ukuthi bonke abesilisa ngaphambi kokuganwa bahambe beyosebenzela abamhlophe ezimayini noma emaplazini. Ngaphambili ilobolo lalinganqunyiwe. Umuntu wayehambisa lokho anakho, ngisho ukudla, kuyisiboniso sokwakha ubuhlobo phakathi komndeni kamkhwenyana nomakoti. Kodwa kuyisimanga ukuthi kwathi noma abamnyama sebezimele baqhubeka nalomthetho kaSomtsewu, begqilazana bodwa. Lokho kuhlukumeza abagananayo esizweni esimnyama kwenziwa ngaphansi kosiko mbumbulu abamnyama abalakhelwa ngabacindezeli babo.
Okuyisimanga ukuthi baningi nabazali abaye bahlukumeza abantwana babo ngokuthi bafune ilobolo elinenhloso yokuphundla umkhwenyana. Bengabi naluzwelo lokuthi ngaleli lobolo umntanabo angase alahlekelwe ngumshado noma emzini umntanabo ahlale ethukelwa leli lobolo. Inkinga ukuthi awukho umthetho oqondisa lesi simo. Lowo nalowo uba ngugombela kwesakhe. Ziningi izingane ezilahlekelwa umshado kubantu ebebefuna ukushada nazo. Kodwa ngokungabanamandla elobolo elifunwa ngabazali bentombazana bahluleke endleleni. Ngiyasazi isigameko sentombazana abafuna ilobolo nezibizo okuza ku 100,000 rand. Lehluleka endleleni isoka. Intombazana yavele yeqa kubo yayohlala nomkhwenyana wayo. Namanje baganene sebebe nabantwana abakhulile. Lolu lunya olunje lwenziwa ngabazali kubantwana babo. Abanye ukuthi sebebize ilobolo bese befuna izibizo ezingaphezulu kwelobolo besicebise ngale ntombazana. Kwesinye isikhathi kuthi intombazana isilotsholiwe abazali bangafuni ukuyicacisa ize itholele abantwana ekhaya kodwa yalotsholwa. Ziningi kakhulu izinkinga ezibhekene nabantu besilisa kanye nentombazana uma sekuza elobolweni nasemshadweni. Okuyisimanga ukuthi yize lesi simo sibahlukumeza kangaka okumele beshade kodwa amakhosi nohulumeni abazihluphi ngokusilungisa. Umbuzo uthi uma singazukulungiswa ngamakhosi nohulumeni kumele silungiswe ngubani? Kodwa amanye amakhosi angiboni ukuthi ayoke athande silungiswe ngoba nawo ayahlomula kakhulu ngenxa yalesi simo. Angazi ngempela ukuthi ingane yenkosi ilotsholwa ngezinkomo ezingaki. Kodwa ziyaba ngu20 zifike na ku50 mhlawumbe na ku100. Ngalokho kuyishwa ukuzalwa inkosi uyintombazana ngoba uyozalela ekhaya ngaphandle uma ube nenhlanhla ukugana kwenye inkosi noma uthandwe isigwili. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi noma uyinkosi kodwa usicabangele wena kunokucabangela umntanakho ngoba uthando alubheki ubuqumama besoka kodwa lukhetha eselimkhethile. Njengomholi wesizwe kumele ngabe inkosi eba isibonelo kulesi simo. Ingeze umntwana wayo ezalele ekhaya ngenxa yongaluboleki. Kodwa akubanjalo. Abazali abaningi uma indodakazi yabo igana kufika kuqala ukuthi ngokugana kwalengane bazokudla kahle. Lokhu kwenzeka ngaphandle kokucabanga ukuthi indodakazi yabo yona izohlala kanjani emzini wayo. Lesi simo siyawahlukumeza amadodakazi amakhosi ngoba akusho ukuthi ngoba uyindodakazi yenkosi intombazana izosikhethela indoda ezoyigana. Indoda ekhetha intombi. Ngenxa yalesi simo amantombazana amakhosi agcina ngokukhuleliswa kodwa angashadi. Hayi ngoba abesilisa bengathandi ukuyishada intombi kodwa amandla angekho. Sonke lesimo sidalwe usiko mbumbulu olwakhiwa ngusomtsewu. Yini eyenza ukuthi uma uyinkosi ungabi nalo uzwelo ngabantwana bakho? Kungakhathazi ukuthi abantwana bakho bazalele ekhaya ngenxa yesimo esidalwe nguwe. Yini eyenza ukuba usicabangele wena ungamcabangeli umntwana wakho? Uma ilobolo kulusiko, kungani salushiya usiko lwethu sase silandela lolu esilakhelwe usomtsewu noma sesikhululekile? Ezinye izizwe zithi zingafika ebangeni elithize zithandana, zishade ngoba
akunangqinamba abahlangana nazo uma sekumele beshade. Kodwa kulesizwe esinhlwempu kuba yiso esicindezelana sodwa. Kungani singakhuli? Kungani kumele sihlale sicatshangelwa? Uma sibathanda abantwana bethu asenze ukushada kwabo kube lula njengakwezinye izizwe. Singacashi ngamasiko asihlukumezayo kodwa angaveli kithi. Akumele nangephutha singenwe ngumoya wokusicebisa ngamadodakazi ethu. Akube yithi esenza imishado yabantwana bethu ibe lula. Kube yisona sikhathi ababona ngaso ukuthi sibathanda kangakanani. Ngokubuka kwami, uma singabazali abaqotho nabanothando labantwana bethu, lolo luthando asilibonise ngokuphatha kahle abantwana bethu abayoshada. Abantwana abangachithekelwa imishado ngenxa yemigoqo esibabekele yona edalwa ubugovu obengenalo uzwelo ngisho kumntwana wakho. Okusala ukuthi uma intombi isifike ebangeni elithile ayikwazi ungamthandi owesilisa, noma lowo emthanda unezinkomo zelobola noma qha. Okwethu akube ukucabangela amadodakazi ethu. Okwenzekelayo ukuthi laba bantwana bagcina ngokuzalela ekhaya, abazali babo kungabahluphi lokho, baze besho nokusho bethi mina ngifuna ukudla ngomntanami. Ayikho into eyinkinga njengokuthi kuyo yonke into oyenzayo usicabangele wena, ungacabangeli ngisho ingane yakho. Kodwa abantu abaningi banjalo, bayabadayisa ngisho abantwana babo ngoba nje befuna ilobolo elizocebisa bona. Lesi simo esibi kangaka akakho khuluma ngaso. Abazenhlala kahle abakhulumi ngaso. Abafundisi abakhulumi ngaso. Amakhosi akakhulumi ngaso. Nohulumeni akakhulumi ngaso. Kucashwe egameni lokuthi usiko. Kodwa akusilo usiko, kuyindlela evumelekile yokuhlukumeza abafuna ukuganwa ngaphandle kokuvikeleka ngisho emthethweni. Ngokubona kwami kungumsebenzi wabo bonke abaholi nabezenhlala kahle ukuba kwenziwe ucwaningo ngalesimo, kubhekwe ukuthi mangaki amantombazana alahlekelwa umshado ngenxa yelobolo elingakhokheki, nokuthi lesi simo sinamphumela muni bantwana abakhula bengenayise ngenxa yokungaganeki konina. Ngiyazi ukuthi abazibiza ngabazali bentombazana bayihlukumeza kangakanani intombazana esilotsholiwe uma sekufanele ukuthi ishade. Kanjalo futhi ngiyazi ukuthi baningi abafana abahlukana namantombazana bewathanda kodwa behlulwe yilobolo. Sonke lesi simo sihlukumeza amantombazana ngendlela emangalisayo. Ilobolo kanye naso sonke isimo somshado kumele sibe nemtheshwana ezovimba ukuhlukumeza abagananayo. KumaNazaretha kaNkulunkulu lesi simo sibhekwe kakhulu. Ingilosi yathi noma ukulobola kulusiko olwamukelekile ezulwini, kodwa alisiyo ingxenye yokuba khona komshado. Ukulobola akuhlangene nomthetho kaNkulunkulu, kodwa futhi uNkulunkulu akaphambene nalolu siko uma kuzokwenziwa ngendlela eyiyo. Okokuqala kusemthethweni ukuthi uma abantu sebefike ebangeni elithize baganane, kodwa futhi ekukholweni akuvumelekile ukuthi uma abantu sebethandana bese behlobonga, isono leso. Kanjalo futhi akuvumelekile ukuthi abantu asebethandana bengashadi ngenxa yezihibe ababekelwe zona. Uthando ngolwabantu ababili. Ukuze bonke abantu abathandanayo bekwazi ukushada, ilobolo kumele libe yinani wonke umuntu
ongakwazi ukulikhokha. Ebandleni lamanazitha kaNkulunkulu ilobolo ngu16,000 rand kwinkosazana bese kuba u15,000 rand entombazaneni engasaphelele. Sikholwa ukuthi leli lobolo wonke umuntu engakwazi ukulikhokha. Azikho izibizo kanye nayo yonke lemicilikisho ethatha imali ngaphambi komshado. Umshado uyisivumelwano esenziwa ngabantu ababili phambi kwaNkulunkulu, emelwe ngumfundisi ukufakaza ukuthi laba sebengumfazi nendoda. Kungalolu usuku lapho bonikwa isibusiso sokuthola abantwana. Kuleli bandla umshado wenzelwa ethempelini, kuthi onke amalunga ebandla alekelele ngemali kulomkhosi kaJehova. Uma amabili befuna umshado omkhulu sebengazenzela bebo babili ngokwamandla abo. Uma nje lowo mshado ungazi ukuphambana nomthetho kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela abantwana bayakwazi ukulandela umthetho kaNkulunkulu ngokucelwa. Bashade besengamakhosazana ngoba bayazi ukuthi insizwa ebacelayo isuke inenhloso yokwakha umuzi nabo. Omunye umkhuba ohlukumeza abantu ukuthi uma umuntu efelwe lokho bese kusho ukuthi usenedili. Aqondakala ukuthi isifo nedili kuhlanganaphi. Oseqinisweni ofelwe kumele abantu ngabe baya kuye bomxhasa ngemali nangokudla. Kodwa kwenzekayo ukuthi ngisho umfelokazi kumele ezame ukuthola imali ezokwenza lo mngcwabo ube lidili. Umuntu ofelwe yisiphi isidingo sokuthi aphekele abantu abezemngcwabeni. Lona lolu usiko lokuthi uma umuntu efelwe bese enza idili ngosuku lomngcwabo lwavelaphi, luvezwa ngubani? Lesi simo asivumelekile kumanazitha kaNkulunkulu. Uma umuntu efele kuyimpoqo ukuthi amalunga ebandla anikele esontweni ukuxhasa lowo ofelwe. Amalunga ebandla akavumelekile futhi ukudla emngcwabeni. Umuntu akasiphathele ukudla kwakhe njengasemhlanganweni. Umshado nomngcwabo kuleli bandla akumele kudale isimo esizohlukumeza umkhwenyana noma umfelwa. Inkosi ibusise.